ithumele igama lakhe lingcwele naba Nkosi yethu ibandla lakho sesikhona kule ndawo egameni lika Jesu ukuzoza ukukhuluma kwakho uNkulunkulu ethu onamandla onke bayede kuwe xalabe libanzi ngqongqoshe wethu umbusi wababusi okhona noyobakhona kuze kube phakade uNkulunkulu wensindiso yethu siyabonga elithi izwi lakho besingayaphhi masingasuka kuwe ngoba amazonke okuphila afumaneka kuwe sinikeza udumo kwenkosi ekseni uNkulunkulu ethona amandla isandla sakhe sinamandla elithi izwi lakho wakhipha abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe ngesandla esinamandla leso sandla siphezulu kwethu leso sandla isona esilawula umhlaba wonke egameni lika Jesu Kristu washo ngezwi lakho wathi makube khona ukukhanya indeed ukukhanya namanje kukhona siyabonga umoya ongcwele ukuthi uNkulunkulu wethu sethembisile lithi izwi lakho izethembiso zakho zinguyebo noamen egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele singinikeza udumo lonke ekseni uNkulunkulu wethu ukube kuhle kuwe ukuthi inkosi size sizokukhonza sizokuphakamisa lithi izwi lakho njengoba uMose ayiphakamisa inyoka ehlane kanjalo nendodana yomuntu ifanele ukuphakanyiswa uNkulunkulu wethu ongcwele sizophakamisa igama lakho eliphakanyisiwe ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba liphakeme igama lakho lingcwele igama lakho liyabongeka igama lakho singinikeza udumo kweNkulunkulu wethu onamandla onke siyabonga uphakeme egameni lika Jesu we give you glory and honor imndeni yonke Nkosi sithi sinekela kuwe ibandla lonke likaNkulunkulu emhlabeni wonke silinekela kuwe izinceku zakho nezincikazi zakho sizinekela kuwe abatwana bakho Nkosi yethu sibanekela kuwe ekseni abanye uNkulunkulu ethu namandla onke bayangcwaba abanye banama activities abawenzayo uNkulunkulu ethu namandla onke siyathandaza ukuthi Nkosi yethu malivele igama lika Jesu makavele uJesu engumhlengi egameni lika Jesu Kristu siyabonga baba wethu namandla onke sibona abantu bakho besindiswa bagcwalise ngamandla kaMoya ongcwele uNkulunkulu ethu namandla onke siyabonga sibona abantu bephulukiswa phansi kwamabridge besindiswa bebabaza ubuhle bukaNkulunkulu impela uthembakele thatha udumo ibandla lakho liyakudinga nakulezi insuku zokugcina egameni lika Jesu Kristu siyabonga thatha udumo lonke lokufanele njengenkosi nomsindisi hallelujah thank you Lord Jesus singamshayela uNkulunkulu izandla amen hallelujah singamshayela uNkulunkulu izandla ezinkulu hallelujah thank you Jesus amen singabingelela abazalwane nje abaseduze kwethu bese sihlala phansi siyabingelela egameni lika Jesu amen thank you Jesus hallelujah thank you Lord siyabonga ungcwele thank you Lord Jesus hallelujah umuhle Nkosi yethu siyabingelela abazalwane egameni lomfelo wethu Kristu Jesu amen hallelujah siyabingelela kakhulu kumoya ongcwele osenzela umusa savuka sesikhona kule ndawo wasibonisa nalolu suku la namhlanje umhla ka-18 October 2025 amen siyambonga uNkulunkulu bazalwane lokho esithwele lokho enathi isivikela kukho konke sibona umusa wakhe amen size emthandazweni ke bangcwele umthandazo wethu wa Saturday morning sizofunda nje lapha izwi lenkosi kuSamuel wokuqala chapter 10 verse 6 amen but mhlawumbe before sifike khona kunezwi lapha uJobe chapter 22 verse 21 wakhona uthi nje mayeqala uthi masijwayelane naye amen haleluya ngikhumbula umama Nkosi ekhuluma ngomoya ongcwele ukuthi
kufanele ube umngane nomoya ongcwele. Amen. So lento uma ivela lapha encwadini kaJob uthi mawujwayelane naye ube nokuthula. Amen. So le statement nje sisodwa sisifundisa ukuthi there's a level lapho khona umuntu akumele ahambe noNkulunkulu lizithi iBhayibheli uze size sifane naye sibe intertwined with him. Amen. Noma simlingisa kodwa masijwayelane makabe umngane wethu. Amen. So ngolelo lizwi nje bangcwele siyakhuthaza ukuthi umoya ongcwele ungowethu sinikiwe yena. Amen. Okwethu uthi sikhulume naye ebomngane wethu in every situation. Amen. Siyabingelela obaba be leadership, omama be leadership, ibandla likaNkulunkulu lonke, abafethu abasizayo kwimedia, abazali bethu baba nomama bahlaba bengekho phakathi kwethu, nebandla likaNkulunkulu online siyalibingelela. Igama lami nguThubelihle ngokomncwango, umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Amen. Hallelujah. Ziningi izinto abazalwane kufise siyithandazele bazosisiza obaba nomama. In these days siyabona kunokunyakaza nje okukhona emhlabeni kakhulu nase South Africa. Kufanele lokho siqhubekile abazalwane siyithandazela. Amen. Nezimpi ezikhona nje emhlabeni wonke sifuneka lokho siqhubekile siyithandazele. October manje towards unyaka uyophela kuyaye kube khona izinto ezenzakalayo even nasemgwaqeni kumele silokhu sithandazile bangcwele ukuthi akumele kube khona igazi lichithekayo lilodwa igazi elachitheka igazi lika Jesu. Amen. Asiyenikezweni lenkosi uSamuel wokuqala chapter 10 sifunda uverse 6. Amen. Ungasifundela baba Thabethe. First Samuel chapter 10 verse 6. Isihloko sakhona sithi uSawuli uyagcotshwa nguSamuel abe yinkosi. Umoya kaJehova uyakwehlela phezu kwakho. Uyakuprofetha kanye nabo uphenduke omunye umuntu. Kuyakuthi lapho lezo zizibonakaliso sezifikile kuwe wenze esikufumanayo isandla sakho ngokuba uNkulunkulu unawe. Ngicela usithandazele baba. Baba izwi lakho leliphilile linamandla khuluma ngalo simamele kwelihle igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Hallelujah. Labazalwane sithola nje izwi kafishane lithi umoya kaJehova uyakwehlela phezu kwakho. Uyakuprofetha kanye nabo uphenduke omunye umuntu. Amen. So la sizobuka umoya ongcwele masowehlile ukuthi kwenzakalani kumuntu. Amen. Lithi ke iBhayibheli uyakwehlela phezu kwakho uyakuprofetha kanye nabo uphenduke omunye umuntu. Amen. So umoya ongcwele teach us ukuthi simthande uNkulunkulu. Amen. Kuphele ukuyithanda kwethu kodwa bese sithanda uNkulunkulu. Amen. Enye into umoya ongcwele asisiza kuyona it teach us ukuthi sithande ibandla kaNkulunkulu noma sithanda abantwana bakaNkulunkulu. Amen. Into umoya ongcwele uma esefikile ayenza kumuntu one ukufundisa ukumthanda uNkulunkulu. So uma umthanda uNkulunkulu ubeka yena kuqali kunazo zonke ezinye izinto ezikhona. Amen. So ekseni uma uvuka uya acknowledge ukuthi I thank you Lord ukuthi usungenzile umusa. Amen. You acknowledge ukuthi uNkulunkulu ukufihlile kwi local church. Amen. You acknowledge Lord with everything. Amen. Kuyaphela nokuyintando yakho bese kuvela intando kaNkulunkulu. Amen. So kusemthandazweni bangcwala ukuthi umoya ongcwele masefikile akasifundise konke. Amen. Afundise ukuthi how to love God. Amen. Cause thina ngokwethu siyahluleka. Amen. Kodwa yena cause wazi kangcono. Hallelujah. Usenzela umusa ukuthi singemthanda kanjani uNkulunkulu, ikuphi okunye kumele sikudele okwethu. Amen. Bese sifuna uNkulunkulu. Amen. So in our prayer ukuthi
my Father, my God, make me a new person. Amen. It's our prayer ukuthi Nkosi sisize sibe umuntu omusha. Amen. Mase kufike wena ngenze ngibe omusha ngoba lithi iBhayibheli umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha. So uma sefikile umoya ongcwele he changed whatever owawuyikhona. Amen. Noma ngendlela wohamba ngayo ungakazani naye mase kufike yena ukwenza ube umuntu omusha. Amen. So ngesikhathi sithandaza abazalwane uthi Nkosi mold me lize lithi iBhayibheli sifana nobumba esandleni siwudaka esandleni sombumbi. Amen. So wenza konke akuthandayo ngathi uma kukuthi ufuna ukusenza whatever ufuna ukusenza siyamvumela because sekufike umoya ongcwele. Amen. So lana sifunda khona ke lithi iBhayibheli uyakuphenduka ube ngomunye umuntu. Amen. Hallelujah. Uyakuphenduka ube ngomunye umuntu uma sekhona yena awungabe usafana nendlela obokade uyiyona ngaphambilini. Amen. So umsebenzi kamoya ongcwele ukuthi asisize even lapho khona uthothi bekade sihluleka ukuxolela mase kufike yena uyakwazi ukuxolela. Amen. So umoya ongcwele uproducer peace within us. Amen. Umoya ongcwele usisiza nalokuthi sibe patient. Sometimes ukuthola asikwazi kubekezela but mase kufika umoya ongcwele hallelujah noma sesazana nomoya ongcwele hallelujah uyasisiza ukuthi sikwazi ukubekezela ezimeni zonke and asgive up hallelujah because of the Holy Spirit. Amen. So enye into umoya ongcwele uproduce calmness. Amen. In every situation khona lapho kufike khona uthothi kuyaliwa noma impilo yakho bikade inokulwa but mase kukhona umoya ongcwele uproduce ukuthi ukwazi ukube calm. Hallelujah. So enye into umoya ongcwele ahleze ubaba esifundisa ngayo uletha lento kuthiwa is-self control. Amen. Umoya ongcwele uyasisiza ekuyithibeni. Hallelujah. So ingakho lithi iBhayibheli uma sekhona yena ngiyakuba uba ngomunye umuntu kwazi nokuprofeta over to your life uzithi izimo ziphambana noma ngezinto obukade uyihlelile ngokwakho but uma esekhona umoya ongcwele ukusiza nokuthi ukwazi ukuprofeta within yourself. Amen. So sesibalile ukuthi usipha nepatient. Amen. Umoya ongcwele he works in us. Hallelujah. Uyasisebenza. Hallelujah. On daily basis. Umoya ongcwele uyasisiza nasekuthatheni inqumo. Hallelujah. So ingakho iBhayibheli lithi uma yena esekhona uba umuntu oshintshileyo noma angabe usafana nakuqala. So umoya ongcwele siyamvumela ukuthi Nkosi sisebenze. Hallelujah. And then umoya ongcwele uyasisiza nokuthi si-imitate uNkulunkulu simfanise sihambise okwakhe. Hallelujah. Sifanise inkosi yethu yamakhosi uKristu Jesu sim-imitate sikhulumise okwakhe. Amen. Sindlinze njengaye. Hallelujah. And enye into umoya ongcwele usisebenza ngaphakathi. Hallelujah. Ukuthi izinto ebezilwa nathi zisebenze. Hallelujah. Umoya ongcwele asisebenze within. Hallelujah. Sithuke izinto ebikade sisehlula sesizinqoba. Hallelujah. Hallelujah. Umsebenzi kamoya ongcwele because uma esekhona yena asisafane naqala. And enye into esisiza ngomoya ongcwele siyazi ukuthi singabanqoba njalo with him. Hallelujah. Usisiza siyazi ukuthi usiholele edwendeni lokunqoba each and every day asihluleki because of him. Ngokwethu thina sihluleka but ngaye sinqoba njalo ezimeni zonke esedlula kuzo noma esibhekana nazo siyazi ukuthi we are the winners. Amen. Siyanqoba ngaye umoya ongcwele samamukelayo. Singamshayela izandla ezinkulu. Singamshayela izandla ezinkulu. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. Enye into umoya ongcwele asenzayo bazalwane asisiza kuyona he change our character. Amen. He change our character. Hallelujah. Ngokwethu ziningi izinto obonayo ukuthi ku wrong lapha kurang lapha kodwa umoya ongcwele uyasisiza. Hallelujah. He change our character on daily basis. Uthola umuntu othanda ukulwa umuntu okhuluma nakabi umuntu ongakwazi ukubeka kahle udaba but umoya ongcwele hallelujah asisiza. Hallelujah. Even emakhaya because wherever lasikhulele khona i-environment esikhulele kuyona
iyambuild umuntu, uthola umuntu wazi izinto ngenxa ye-environment akhule kuzona, noma wazi izinto ngendlela akhule ngayo, noma wazi izinto ngendlela abona abazali bephila yona, amen, noma kwi-environment esikhule kuyona. Kodwa umoya ongcwele mayesefikile, haleluya, ukubone nje uma ingane mayisakhula uthola inalezi zinto ezenzayo, but ubonayo ukuthi uyizenziswa umngane, ungazi, amen, iyathinta lokho engafanele ikuthinte because ayazi, amen. Kwesinye isikhathi umuntu uyayekhule azi ukuthi nje izinto zibelonga kumina. Khona abanye uthola umuntu nje ukhula wazi ukuthi izinto ngezakhe, amen. So akazi umuntu ongaphiwanga nokuthi imali aphe, haleluya, othothi wazi kanjalo yena ukuthi izinto nje ngezakhe noma izinto zifanele yena kuphela. But umoya ongcwele masefikile afika kufundisa ukuthi ekukhuleni kunabantu abakhona okumele ubanikeze something, amen, kumele uphe, haleluya. Kwesinye isikhathi abanye uthi ukhule ezongena nje emshadweni akakwazi ukuhlukanisa between yena namuntu ashade naye, but umoya ongcwele masefikile afika kufundise izinto ezintsha. Ezinye uthothi kusumdala ukwade unenkani, uthothi alibelingafaka kuwena, kodwa mase kufika umoya ongcwele, haleluya, kuze kuthiwa lo baba siyamazi, abanye bethi hayi siyamazi sakhula naye, ayingava ayithanda impi, kodwa wafumana into, haleluya, yambamba, haleluya. Ngoba umoya ongcwele mayesefikile, kunabanye abafowethu ngibabukayo ku TikTok, I think abako Pinetown, abebethi abafakazayo bathi besingamaphara, haleluya. Ngendlela abafakaza ngakhona ngize ngithi kodwa uNkulunkulu muhle uthembakele. Bathi bekuvalwe emakhaya sibe sikhona kuthiwa singabe sangena endlini, haleluya, ngibe ngikhona, kodwa wafika uJesu wayishintsha impilo yami, amen. Uthi manje bekuvalwa ama-fridge ngenxa yami, uthi makukhona mina ngizothatha ama-break ngiyowadayisa. Manje kwafika uJesu ngaba umuntu omusha. So lo nkulunkulu sifanele kumbonga uma ekwazi ukuthatha abantu abebehlala ngaphansi kwama-bridge bephume manje begcwala idradi befakaze ngoKristu uJesu. Sifanele kumphakamisa uNkulunkulu sithi impela usenzele okuhle, haleluya. Thank you Lord Jesus, amen. Ufanele kwethu bazalwane simvumele umoya ongcwele sithi baba take control in our life, amen. Sisize, sibuild, simolde ngendlela ofuna ukusakha ngayo. Umoya ongcwele akukho okumhlulayo, akukho okumhlulayo umoya ongcwele. Uyabona lezi zinto othi uma uyibuka ukuthi ayi lezi zinto lezi ngeke zenzeke, kumoya ongcwele ziyenzeka, amen. So okwethu ukuthi take control, take control, be in charge, amen. Yisilawule ngendlela ufuna ukusilawula ngayo, haleluya. Sizoya encwadini yabaseKolose chapter 2 sifunda verse 6. Sizoqeda nje bazalwane sizoya emthandazweni ukuthi umoya ongcwele sisize ngokwethu siyahluleka, ngokwethu ukuhamba sibuka ngamehlo, sometimes amehlo enyama libelithi iBhayibheli ukuthi asihambi ngamehlo, sihamba ngokukholwa. Sisize even ekukhonzeni kwethu uma ungekho kuyizo ukukhonza kwethu, amen. Sifana nethini nje uma umoya ongcwele engekho, kufana umoya ongcwele wenza konke kube lula bazalwane, even our fellowship nangendlela kumele sithandane ngayo, nangendlela esenza ngayo sisizwa umoya ongcwele. Ngaphinda babo sifundele abaseKolose chapter 2 sifunda nje uverse 6 mhlawumbe no verse 7 then bese semthandazweni. KwabaseKolose chapter 2 isihloko sakhona sithi iseluleko sokubambelela kuKristu. Ngakho ke njengoba nimamukele uKristu Jesu inkosi, hambani nikuye, nigxile, nakhiwe kuye, niqinisiwe ekukholweni, njengalokho nifundisiwe, nivame ukubonga. Amen, haleluya. Uthi njengoba senimamukele, haleluya, hambani nikuye, nigxilisiwe nakuye, amen. Sisiye emthandazweni bazalwane ukuthi bazalwane njengoba sesamamukela uKristu Jesu, ithi iBhayibheli masihambe sikuye, amen, and then sibe rooted in him. What does ukuthi rooted means? Means be firmly and being established and unshakable in your faith, amen.
sigxilile kuye. Amen. Ufana lize lithi iBhayibheli sifana nesihlahla esingasemanzini, ubusika nehlobo asishi, impande zaso ziyadonsa emfuleni. Amen. So njengoba sesimamukele ke masihambe sikuye, sigxilisiwe kuye. Amen. Masihambe uNkulunkulu makasimolde, asimoldele kuye uKristu Jesu. Amen. Makasakhe asakhele kuye. Amen. Ngoba into uNkulunkulu ayenza ngomuntu ukuthi wafike umuntu wamzala uNkulunkulu wasembeka wherever lambeka khona. Uthema esembekile wasemnikeza ichoice noma iwill yokuthi makakhethe phakathi kwezinto zonke ezikhona, makakhethe ubaba wakhe. Amen. So uNkulunkulu wafika wamzala umuntu wasembeka, then wase ebeka izinto, amen, around. Wabeka even mhlawumbe no biological father wakho, no biological mother wakho. Wasethi uNkulunkulu ke sengubekile ke, khetha kubaba wakho. Angazi noma ngichaza kahle lento. uNkulunkulu ukuzalile umuntu ngezwi lakhe, wasembeka ensimini noma emhlabeni, wayesethi ke khetha ubaba wakho. Haleluya. Njengomntwana nje lapha nabazalwane uzelwe ngabazali bakhe, but umbekile uNkulunkulu emhlabeni, usethi uNkulunkulu ke khetha ke ubaba wakho ozokulawula. Haleluya. Abanye baye bekhethe by uthi mina ngiyimi, I choose me. Amen. In these days omunye ethi I choose whatever I choose. Abanye ba choose izinto zasemhlabeni ezingamagugu aphelayo. Abanye bakhetha everything. Ingakho uDavid ethi abanye bathemba ingqola kodwa thina sithemba igama negazi lika Jesu. Sithe usethi uJesu la, amen, kula alasifunda khona uthi be rooted in him. So abantu bakhethe ezinye izinto ke ezikhona, usithi ke njengoba namumukela, njengoba samchoose kuNkulunkulu noma namumukela uJesu, hambani ke nikuye nigxilisiwe bese sinivame ukubonga ezintweni zonke. Amen. So abantu ngoba sisho ukuthi ziningi izinto abayikhethayo emhlabeni, abanye bakhetha politicians, whatever izinto ezikhona abayikhethayo, but ke sakhetha uJesu. Amen. Usethi ke hambani noma bukani yena ke lona ongumqalisi nomphelelisi wokholo lwenu. Uma senimkhethile, haleluya, be rooted in him. Gxiliswani kuye, fundani kuye, bukani yena. Amen. Hallelujah. Bukani yena in everything. Bukani yena because yena uyayazi indlela. Hallelujah. Be established in him. Yakhekani kuyena. So kuyena masimbheka sithola ukuthi siyakhiwa kuye. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. And you'll be unshakable. Uma senimamukele lo Kristu Jesu nagxiliswa kuye, you shall be unshakable. Anikwazi ukunyakaziseka noma umhlaba ungazamazama. Hallelujah. Noma izinto zibheke east noma west, nine nimkhethile anikwazi ukunyakaza. Hallelujah. It's an honor bazalwane ukuthi kuKristu Jesu uma sesikuyena asukwazi ukunyakaza. Lize lithi iBhayibheli ukholo lweni shall be established and unshakable in your faith. Nasekukholweni nguNkulunkulu. Amen. So this basically any point, this depend connection requires living in him, which builds a spiritual strength, resilience, amen, to withstand life challenges. So noma ama challenges athini, uma senikuye uKristu Jesu, you shall be established. Hallelujah. Siye mthandazweni bazalwane, izinto nje bengifisa siyithandazele ukuthi umoya ongcwele sisize, silawule, guide us. Hallelujah. Even in our decision making, sisize because siyahluleka. Wathi umama uNkosi yathi sikhuluma uthi even ngisho ukuthi uyongena esupermarket uthi umoya ongcwele ngisize. Hallelujah. Angikwazi ukukhetha kahle ngifisa ngikwenze. Even in our budgeting, uNkulunkulu ngomoya ongcwele sisizwa nguye nasekumkhonzeni. In every situation bazalwane siyamdinga umoya ongcwele. Hallelujah. So emthandazweni wethu bazalwane ukuthi sithandazele ibandla, kakhulu nathi bazalwane sithandazele, sithandazele i-faith conference that is coming, sithandazele our leadership, sithandazele izwe lethu bazalwane South Africa, sithandazele abangcwele ade sikhuluma kwi-homesele ukuthi bazalwane siyadinga ukumbonga uNkulunkulu usenzele umusa. Kunamazwe
lapho khona ongavumelekile ukuthi ungaphatha iBhayibheli. Hallelujah. Lapho nje ongahlanga uma wawabonakala uphethe iBhayibheli uyashushisa ubulawe. Amen. Angiphathi ki gathering like this one. Okungenzeki nje nange mistake ukuthi kufune kukhona abantu abamele bekhume ngegama lika Jesu. So sifanele bazalwane ukuthi emthandazweni wethu siwathandazele lawo mazwe maningi. Hallelujah. Siwathandazele, sithandazele abafowethu abakulawo mazwe. Sinqamule even ukhondolo kubabusi balawo mazwe laba abathi akumele kube khona amaKristu, akumele kube khona abazalwane abahlanganelayo. Sithandaza ukuthi uNkulunkulu makenze umusa abantwana bakaNkulunkulu bakhululeke. Hallelujah. Sizawuya emthandazweni uzosilida ubaba uThabede noma Malinga ekuthandazeleni zonke izinto nje esifise siyithandazele. Siyambonga uNkulunkulu. Amen. Sicela uqala ngomama Malinga ezosihola emthandazweni izothi masiqedile bese nikeza ubaba uThabede. Amen. Thank you Lord.